ukusuka ku1 kuya ku10 ekuthembekeni onakho nasekuphilisaneni kahle nabantu ungazipha abantu ukusuka ku1 kuya ku10? South Africa sanibonani igama lami nguthabiswa kacela uqumba amaqumba lalaqumbi selesele lentaba uMr Xebu ngithi Xebu kuzona zonke indawo ngiyanibingelela bafethu ngenzeka mhlawumbe usegoli namaphethelo ngenzeka useMpumalanga ngenzeka useNorth West ngenzeka useCape Town ngenzeka useKZN ngenzeka useEastern Cape kungenzeka useNorthern Cape North West kona wonke ama province ongawacabanga ko Limpopo bafethu siyanibingelela sinibingelele nasemazweni angaphandle sinibingelele ko Nigeria sinibingelele ko Limpopo empeleni ko Zambia, Mozambique, Zimbabwe. Kona wonke lamazwe anabantu abasibukelayo bafethu siyabonga kakhulu siya appreciate uthando nesinikeza lona. Sinibingelela mhlawumbe ngenzeka ukuthi usuka kwamanye amazwe mhlawumbe angaphesheya aphesheya kwezilwandle mhlawumbe usuka eSouth Africa uphesheya kwezilwandle sanibingelela ko China siyazi lapha abakhona abantu balakithi abafundisa ulimi lesilungu lapha yana kulezi ndawo zako China ko South Korea siyanibingelela bafethu siyabonga uthando nesinikeza lona siyabonga ukuthi niyasibukela siyabonga ukuthi niyazibona inkinga zala eSouth Africa nihleze emazweni aphesheya kwezilwandle siyathokoza kakhulu uqumba amaqumba uyanithanda ngendlela eyisimangaliso noqhawe naye ngokunjalo uthi uyanithanda bafowethu ake sibonge kakhulu ngothando nje nesinikeza lona ngaphambi kokuthi siqhubekele phambili namhlanje sinolunye uTalatiana namhlanje sinolunye uTavatava siyabonga wena usabukele ake siyabe sestudio sibone ukuthi namhlanje basiphetheleni Xebu angiphinde ngibingelele embukeli lapho ngasekhaya igama lesho ke siyazi ukuthi ihwayi mina ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi lobo buhlungu obuzwe semina dadewethu siyakubingelela. Ngiyabingelela bhuti wami njani? Siyaphila right? Ngiyaphila nami. Ngiyazi seswami ukuthi awunalwazi ukuthi kungani la party inhloso enkulu kakhulu siyafisa ukwazi ngawe ngoba kunomuntu obhalile wasichazela kabanzi ngawe but ke iqiniso lilonke neqiniso lodwa wena wedwa olaziyo ngawe. You understand? Ikona sitheke sihlale phansi nawe sikubuza ngendlela esimbuze ngayo mhlawumbe sibone ukuthi kukhona ni la kuhlangana khona indlela nje nase sithesta ngayo ukuthi ngabe abantu bakwazi ngendlela eyiyona yini. Okay? Mhlawumbe ke ngiqala ngibuza igama nesibongo ukuthi ubani? Igama lami nguZodumo kaMkhize. Oh, Khabazela. Yebo. No, siyabonga kakhulu. Siyabonga naye bevele ekuchaze kanjalo okwegama nesibongo. But ke siyafisa ukwazi kabanzi ngawe njengoba sengike ngaveza okokuqala nje ngifisa ukuqala ngikuthole ngawe ukuthi ukhule kanjani like ukhuliswe abazali abashadile ukhuliswe abazali abahlala ngokuhlukana ukhule kanjani? Bangikhuliswe bobabili abazali bami phela nje ikona ukuthi nje bebengahlali ndawonye sometimes bengiya kababa sometimes ngiye kamama kodwa babe nesandla ekukhuleni kwakho bobabili. Yes. Okay uyinto enhle kakhulu leyo. Ngike ngibuke la kule space semijolo kule space sothando nje ukuthi abanye abantu ba happy kule yanto leyana abanye abantu bashayekile uma ubuke wena kule space sothando ungathi wena kweliphi side labantu abalitholile uthando kophathini babo usebantwini abangalitholanga uthanda abashayekile ungazibeka ngakuphi? Uthando bhuti wami mina nje ngingathi lo right. Phela nje kuya ngomuntu ukuthi umuntu ohlangene naye yena unjani nokuthi indlela enza ngayo yena wenza kanjani. Ngingasho njalo nje. But lo right uthando. Yeah. Uthando uma mhlawumbe ukuthi liza nomuntu ohlosile ukuthanda. Yebo. Zingekho ezinye inkinga mhlawumbe ezingenza ukuthi kube khona ophatheka kabi. Kunjalo nje. Mhlawumbe sekuke kwenzeke yini ube nenkinga ezifanayo mhlawumbe emjolweni eyahlukene eziholele ekuthenini igcine kuphelile ngothando. Mhlawumbe inkinga ezifanayo mangithi inkinga ezifanayo ngisho ukuthini? Ngisho ukuthi uhlangane nananga uqhawe mhlawumbe uthandane naye bese uyathola ukuthi uqhawe uqonywe yenye intombazana umiyeke mhlawumbe uthandane noSibo uthi uyafica naye seqonywa yenye intombazana umiyeke sengisho ukuthi kuye kwenzeke yini kube zinkinga ezifanayo ebantwini abahlukene. Kwake kwangenzeka nje bodi. Kwake kwangenzeka ukuthi nje angazi nokuthi ngaqala ngalapha mekuthiwa ngichaze ngalento eyangehlela ngoba kuna namhlanje isilonda sebakhona enhlizweni yami asikaze saphola. Ebantwini abahlukahlukene kwenzeka into efanayo usuke kulo
uthi uyabaleka uyaphuma kuyena ngoba nakwenza lento uthola omunye na afike enze same thing. Yebo. Especially ngiphinde ngibeke futhi umuntu wesifazane abantu besilisa sengisaba nje kwakuthemba nje kwamuntu wesilisa. Yeah. Lento yelokhuzana yomjolo kodwa uyothanda usakholelwa kuyona ukuthi mhlambe khona ngigilekile ngishayekile yebo but bakhona abantu besilisa abanesihe nabantu besilisa abanenhliziyo yokuthanda ngempela. Kuyikona phela usingeke uzumbona kabhaliwe but usalinikeza uthanda ithuba. Ngisalinikeza ngoba yabo nje lenginaye manje right kakhulu ngiphethe kahle uyanginakekela uyangichecka all the time ko right nje everything is okay. Into enhle leyo into enhle yabona noma ngingazwanga ukuthi wena uzibeka kweliphi side ushayekile noma hayi cha uthando wena ulitholile noma singasho ukuthi kokubili ukulokhuzile uexperienceile ubunzima bothando kanjalo futhi nobuhle balo uthando kunjalo nje ngike-experience kokubili. Ngiyathandwa manje but kuqale kwanzima kwaba neyinkinga lokwangampela kwanzima. Akukaze mhlawumbe kukwenza ukuthi ushelwe umfana umthande uthi umthanda lo mfana bese ushelwe omunye umfana bese uyamthanda naye futhi kodwa uthi umthanda ubunge uzukwazi ukumtshela ngoba ubanje ukuthi isimilo ngoba khona osomqomeni mhlawumbe uza ukuthi ngiyamthanda yena kodwa manje ngoba sengiqomile lapha ya ake ngingamqomi noma mhlawumbe ngiqale ngale lo wakuze ngiqome lo. But I understand. Uqomile ne? Yebo. Bese ushelwa omunye umfana uza ukuthi ukuyamthanda lo mfana. Yebo. Kodwa manje ingibambile lento ukuthi ngithanda lo esengivele senginayo empilweni kodwa naye ngiyamthanda kodwa ngimqomi nje kubhlungu ukuthi angimqomi ngoba nginalo muntu kodwa yena ngiyamthanda ikwenza into enjalo. Kuyenzeka. Kuyenzeka Nje angifuni uqamba amanga. Esingasho ukuthi lonto enye izinto ebangela ukuthi amantombazane mhlawumbe agcine nawe seqome kabili noma kathathu ukuthi uthuthanana nomunye umuntu ushelo omunye nawe umthanda. Yebo. Ubone ukuthi hayi naloko ngiyakubamba kuze ngakumina kodwa akunaka umona phakathi ukuthi ayingeke sekuwumona ukuthi unaye kodwa futhi ubamba umunye usuku efela ufuna ukuyozibonela ukuthi la ngikhona right ngempela yini ave kuzoba ngcono yini la ngishelwa khona manje kunala ngikhona kodwa okuyinto esingayigqugquzeli. Hayi kunjalo. Iqiniso kona liyababa. Asingayigqugquzeli ngoba ayikho right kodwa abafana ke bayayenza bona. Yebo. Umuntu esifazana khona lembuzo ke buzo umuntu esifazana athi hawo ngoba wena uqonyiwe nje kanti nginani mangiqoma nami ngoba nawe uqomile. Bese abafana bayiphendule bathi phela kufasifani. Manje ekuthembekeni kwakho nasekuphilisane nje kahle nabantu ungazipha abantu kusukela kwani kuya ku10? Ngizinika 10 out of 10. 10 out of 10. Yes. Okay, ngiyacabanga ukuthi vele nasenhlizweni yakho seyikhona intshisekelo ukuthi uyafisa ukwazi ukuthi ubani ukubhalele ne? Ngiyafisa ukwazi. Okay. Ngicela sibukele lapha kulesa screen. Sanibonani babukele emakhaya. Igama lami nguSiyabonga Hlatshwayo. Ngibhayela uhlanga media ngoba ngifisa ongihlanganise nomuntu wesifazane esengenza amaphutha empilweni yakhe. Manje ukuhamba kwesikhathi ngiyabona ukuthi yena umuntu ongithanda kuyiqiniso lokho. Sengimisele ngokushintsha. Ngicela ukuthi ningihlahle phansi naye ngikwazi ukuxolisa ngendlela efanele. Siswama ngazi uyamazi mfowethu. Ngiyamazi. Umazi kanjani? uSiyabonga uyi-ex yami kahle kahle. Yes, uyi-ex yami. And bengalindele ukuthi ngizobona yena bese ngikhohle nokukhohlwa nje ngaye. Yize ngingazange kube lula. Cause wangikila okokuqala ngamxolela. Ngenxa yothando. Okwesibili ke ila engabona khona ukuthi ayikho indlela engingazama ngayo ukuthi sibe right ngendlela izigameke ezenzeka ngalo lasuku ngicina ukumbona. Kwawesiphathi kwakuyilanga leValentine. Uyacabanga ukuzwisa obuhlungu umuntu wakho kusuku lezithandana. Yeah. Umgcine nini pho? Ngamgcina ngalo lolo langa lamhla ka14 February. Njoba ku-August wena wamgcina ngoFebruary. Yes. Yeah.
like nigcina naphi mhlawumbe nisemall ngendlini yakhe nisikhiphile nikuphi Sasike endlini yakhe siyabonga kangisendlini yakhe. Kangisendlini yakhe ebusuku. Ukuphatha kanjani ukumbona njengoba umbona njengamanje mhlawumbe emva kwesikhathi eside wamgcina? Ngiphatheke kabi angifuni uqamba amanga. Ngoba bese ngikhohliwe ngamukelile nje ukuthi usephumile empilweni yami. Sengizokwazi ukuziphilela ngedwa ngiqhubeke nempilo ngithola abantu abaright abazongiphatha kahle. Because yena wahluleka ukunakekela inhliziyo yami. Ma ubuka umuntu onaye manje ucabanga yena usiyabonga umehluko ungakanani esimweni sokuphatheka nje kwakho? Usiyabonga wayengithanda. But yinye inkinga yakhe kwakuyisimilo nje kuphela. Isimilo nje wayengenaso. Angazi noma kuyashiwo yini ukuthi umuntu wesilisa kumele abe nesimilo. Kodwa indlela wayenza ngayo wayenza izinto zakhe public nje like nokubulapha. Yes. Engakwazi ukuprotect inhliziyo yami ukuthi phela angingaboni akubese kusitheleni. Kwaba yinto kanjalo nje. Kubhlungu shame. Kubhlungu but ke yena ukhona around dadewethu. Ukhona around. Ngiyafisa mina ukuthi like umnikeze ithuba just ukumlalela. Angisho ukuthi mhlambe uzithathe izinqumo noma mhlambe uvumelane nento ayifunayo mawukuthi unento ayifunayo. But nawe umdala yabona ma exoxa indlela enahlukana ngayo nigcina ukubonana because uke wathi halamusi noma ngingazi noma kuyiqiniso yini ngendlela abeke ngayo but ngicabanga ukuthi khona into enikweletana yona enkulumweni ekukhulumeni nje mhlambe nanokuthi kungabi khona lento sizama nokunciphisa lento ukuthi makuhlukana bese kuyazondwana uyabo because nisuke ningenothandweni ni right ni happy so noma seniphuma futhi ufuna niphume kahle umunye axebuka hamba umunye axebuka ngoba kusuke ukuhlukana kuveza ukuthi sihlulekile ukuphilisana sihlulekile ukuphila ndawonye uyabo so ungathatha indlela yakho ngithatha indlela yami but asingathi masihlangana kube khona ofela mathe noma onxaphayo asiphinde sibingelelane right kuhamba kanjani right mhlawumbe seningavalana ekuthini nasifonelani yabo but masibonana kuhamba kanjani ngi right you understand I guess singamnikeza ithuba lokuthi angene guess ngamfaka qha Kuhamba kahle lapho sikhona bese hamba kanjani no ngikhona futhi ngihlalile la nosisi sakhuluma ne kukhulumeni kwethu saveza ne video yakho wabonakala ngazuthi akajabulile neze ukubona meveza uveze ngazuthi kahle akajabulile ngenxa ukuthi ziningi izinto ezithe zenzeka mhlambe zamlimaza emoyeni ezithinta ubudlelwane beni nobabili okuyinto egcine seyimenza ukuthi eqhele kakhulu kuwena mhlambe nizengcine nesikhathi eside ningabonani mhlambe just nje ukuthi usithathe usibeke ukuthi njengoba namhlanje sila yini ekuyiyona mhlambe kwenziwa noqozo lungakala ukuthi uzofika la uqala bafo nine kumele uqhubeke yona uqala ngizobonga nje ukuthi ngikwazi ingcine ngimthoyile emva kwesikhathi eside angifisa ukuthi ngibe naye hlale phansi sixoxe phinde ngixolise nakuyena ukuthi ngimlethe phambi kwamakhamera bengingawena inhloso kodwa bekuyona indlela ukuthi ngikwazi ngimthole ngayo ngikhulumaye naye nje umuntu engifuna ngasamthola ngefonini maningi amaphutha engibe nawe empilweni uhambeni lethu lokuthi siyathandana engangokuthi ngiyacanga ukuthi na mhlawumbe ugcine sengabaza lokho ukuthi mina ngiyamthanda ngenxa yezinto engizenzile kuyena ngizona into esengilethi namhlanje ukuthi ngikwazi ukukhuluma naye ngizoxolisa ngizehlise kuyena ngiyezwakala bafo ukuthi akwazi dadewethu uzositshela inkinga ukuthi ngiyafisa bafuthi noma silungisa but kube ukuthi siclear ukuthi okay ubafo nazi izinto azenzile mhlawumbe ezenza ukuthi usisi kube mhlawumbe bemadolonzima ukuthi axole noma adlulise ezinye zezinto noma sedlulisile but uthi kumthathela isikhathi futhi namanje akakapholi kahle hle you understand abafu I understand okay uyamsola yini ukuthi akakapholi kahle
Hayi, angimsoli hlobo, angimsoli. Okay. Dadewethu. Uthe kunezigameka abazenza ubafu. Ngiyabona ukuthi uyakhala ngane kwethu ngicabanga ukuthi ezinye zezinto bafo esingakwazi ukuyimela lezi kanje ukuthi lo muntu wesifazane nje bebona wena bona nje bekhala nje into eveza ukuthi ulimele leyo ngawo. You understand? Ulimele ngawo. Ngoba into ebhlungu sifike size abantweni besifazane sibathembisa izulu nomhlaba sibathembisa uthando. Uyabona? Umuntu mabumthanda angimela akhali. Umuntu mangabe umthanda kumele ahleze ejabulile ngaso sonke isikhathi. You understand? Kumele ahleze ejabulile umuntu ngaso sonke isikhathi. But ma sizobona abantu besifazane bekule inkingi ithini esibalimaza. Yile nto uzothola umuntu wesifazane engasakwazi ukungena othandweni nomunye umuntu because ulinyazwe womunye umuntu. Abashela lo muntu wesifazane bamele umsebenzi wokuzolukisa amaphutha enziwa wena kuyena before ungena othandweni ol serious nalowo muntu. Ngisamele ukuzompholisa ukuthi walimala kuwena. Ngisamele ukubekezelela ezinye izinto azenzayo ezenza mina ngibone ngazi ukuthi angibalekile kena kanti ngibalekile. Ingenxa yokuthi uyithemba nokuthanda umuntu akasenalo ngoba wena waliqeda. Mina ngisamele ukwakha lelo themba kuyena. You understand? So ukumbona ekhala kanje kuphatha kanjani? Angangisho umbuye emehlweni nami ngoba njobe ekhala nami izinto engazenza kena ngempela kufanele kuba ziyamkhalisa nokungibona nje ngicabanga ukuthi kuvusa ama-minutes amaningi kakhulu kuhambo lethu sithandana. Ubuhlungu ngabenza kuyena nje. Cha sibuyavuka njalo mengibona noma mhlawumbe ngicabanga njengoba ngibona nje kuvuka kakhulu Ngokuthi bafa angifuni ukuxoxelwa wena mina ukuthi yini eyenzeka because uzothinda lapha nalapha mhlawumbe eindaweni obone ngathi uthi zizophoxa kakhulu uyishiye. Ngifuna ukuchazela wena dadewethu ubafu ukuphoxile uthi amahlandla amaningi. Mhlawumbe ake ngiqale ngithi incese ngokukhala ngoba kusho ukuthi ulimele. Uthe wamgcina ngoFebruary ngithi. Yeah, njalo. Okay. Yini inkinga ukwenzani ubhuti? Yazi usiyabonga. Kangifikile kwi-birthday yami. Ngizombona wangibiza. Uma ngifika ngaphakathi endlini kunomuntu wesifazane. Ngimtshela ukuthi okay, ngoba usukhetha ukwenza kanje. Ngicela ukuhamba mina. Wangincenga usiyabonga ngamtshela ukuthi angeke ngize ngikwazi ukuhlala la endlini still kunomunye umuntu wesifazane. Umthande nini lo muntu? Nibonane nini? Ubani isilima phansi kwakhe nalomuntu lo wesifazane? Nikhuluma le ndaba ukuyiphi lo wesifazane ukhona? Ukhona ngaphakathi. Ngigcina sengibona ukuthi ayikho into engizoyenza la. Because isikhathi siyahamba ngizoshawana na indlela yokugibela ngibuyele emuva. Ngagcina ngigibelile embhedeni ngalala. Ubhuti lapho ke senta. Usiyabona. Ulele nani nobabili? Indoda yethu. Sithembu sakhe. Imina ngala, ugeli ngala. Ayi silale inhliziyo yami ngaleso sikhathi ibhuti iyahlephuka ukuthi angiyicoshe phansi. Mana just nje ukubuza why uvuma ukulala? Why uvuma ukulala la endlini? Mhlambe isizathu yini? Uthando. Okay. Isebusuku mhlamba ukwazi ukuthi uhambe, isemini isikhathi like isikhathi nini? Kusebusuku ngoba ngafika mina ngabo 8, 9, 10 engincenga ngizama ukuhamba. Ngagcina sengibona ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngihambe. Mana kanti njengobuza yena wawungazi bafu ukuthi uyeza? Angazi ukuthi uyeza. Umuntu ilokuhlupha kwabafana. Ukuhlupha kwabafana uthanda amantombazane. Bagcine sekwenzeka into kanjalo ukuthi uyafika kanti ufika sekhona okhona. Nakhona ngase ngangasazi noma usazofika ngoba ngase ngibona nezikhathi indlela ezambe ngayo. Njengoba nje wafika ntambama nje ngabo 8. Nami ngithi hayi ngoba newedi kanjena agcine sengithola omunye ukuthi akale mntuza akafiki. Kanti uzofika vele yena usefika sekhona omunye. Umthola omunye nani senazane nini? Nasenazane nini? Asuke isikhashana sazana naye. Hawe manje. Usayinto enje kakhulu nje. Yo.
manje no isitori sithanda ukuthi sibe sensitive kakhulu bafu. Okay, nilele manje sithi ngenxa yokuthi wena uyasaba ukuhamba. Angisabi ukuhamba. Okay. I-transport lapha ngasendlini yakhe iyashesha ukuphela. And nama Uber kwakusuke sekulate. Ama Uber ayaqoza ukuya ngakhona noma akuphephile nje masekulate kakhulu. Akuphephile. Okay, nagcina nilalile. Lagcina nje nilale nonke. Salala endlini sonke. Uthe suku uSiyabonga wangithinta. Angimazi wecabangani lo muntu wesilisa yazi. Efuna ukulala nami nganqaba. Uthe suka lapho abephendukela ngala kuGeli. Wafuna ukumroroza usisi wavuma phambi kwami. Wafuna ukulala naye baba gcina bekwazile ukuthi balale. Balala phambi kwami. Manje Benza into yabo nje baze baqeda phambi kwami ngikhona nami endlini. Sizonzani phola Siyabonga? Kodwa namhlanje uzoxolisa. igama nje kizela uzoxolisa kuyena ngawo ngamaphutha engiwenzile kuyena. Hayi ngeke wesiyabonga phela bafo angithi asidlali la bafo. Walala nentombazane. Yabo bafo hey lo muntu wafika khona intombazane endlini. Icala lelo nje lelizimele lodwa. Ngisho ngathiwa soyixoshile icala nje lelo lelizimele elingakhulunywa unyaka mangenzeka komunye umuntu esifazane. Dinga ukutaxa ngemvubu nje Siyabonga. Lelo nje lokuthi nje wena uficwe nomuntu esifazane icala lelo. Uphinde masoficwe naye ulale nabo babile embedeni bese uphinde ulale naye futhi. Nenze isex cansi. Ekhona lo muntu esifazane bese ubuzo uxolisa kuyena bafu. Uxolisa uma kwenzekaleni niqhubeke nithandana. Angazi kuyena but nalokho bengakuthokozela ukuthi siqhubeke sithandane ngoba ukuhamba kwempilo sengiye ngashayeka ngabona ukuthi labantu besifazana kade ngithi ngiyazama nabo nangu umuntu obe neqiniso kumina. Yebo. Uyezwa wena ukuthi uthini wena uthi uyaxolisa. Ufuna niqhubeke nithandane. Yebo. Nomuntu olale nentombi yakho ekhona uzothi kuyena uyaxolisa ufuna niqhubeke nithandane. Siyabonga. Nangu wena. Nangu sisi. Usisi ulala nendoda phambi kwakho. Hawu ngiyabonga bhuti. Make it simple. Yabo manje ngizama ukuthi ngikufake ecathulweni zakhe. Kulaleke nendoda phambi kwakho khona. Nangena uyabuza uthi kuwena ucela ukuthi nilungise izinto. Esiphi isinqumo ngasithatha? Njengomuntu wesilisa nami nganzima kakhulu ngixole into njengaleyo. Uthi elale nendoda phambi kwami nganzima ukuthi ngixole. Yena njengomuntu wesifazane ungamsola yini uma kuukuthi kunzima ukuthi axole? Ngeke ngimsole naye. Kodwa mina bengifisa ukuthi angathi angangixolela. Manje ke kwagcina kwenzakaleni walala naye bese Balalana nosisi. uhamba nini wena la kulendlu enesiphithiphithi nje? Ngihamba kusile bhuti wami. Walinda ukuthi kuse bese wahamba. Kusi. Intombi ayishiya khona futhi. Ngayishiya khona. Kwakumnanda ngani kuyilove idavi. Basala ke kanjalo. Futhi azange akhombise ukuzisola sengihamba uSiyabonga ukuthi hayibo sikhulume kanjani njani. Azange azakhombise. Wahlala nje isikhashana nje singaxoxi. Kuthe manje ngoFebruary ngelanga leValentine. February this year. This year. Lokho kunye kwenzeke last year. Yes. Wait. Uphinde wamxolela futhi nje ngemva kokuthi kwenzeke lonto. Ngiphinde ngamxolela bhuti. Hawu, mina ngithi mhlawumbe nahlukana lapho. Awu ngizwa mina ngizoba ngikhuluma indaba ukuthi uzoxolisa emva kokuthi enzile isigameko esikanje. Leso sigameko wasixolela naqhubeka nathandana. Ngaxola nje kahle kamhlophe wangincenga ukuthi iphutha lakhe walibona sizophinda siqhubeke siphile sive right. Ngekaphinda yenze nje into efana nalayo. Awu kahle nawe waxola. Ngaxola bhuti. Why? Desperate. No. Ingoba ngangimthanda ngahluleka ukuzibamba nokuthi indlela wezisola ngayo nendlela nje wezehlisa ngakhona nga. Wait. Lama sounds okulala kwabantu ababili owezwa ngisho ukuthi udlula ngomnyanga abantu belele benza ucansi udlula. Lama sounds lawa uwezwa
same ndawo umuntu wakho nomunye umuntu benza ucansi lama sounds wezwa usembhedeni owodwa nalabantu benza ucansi lama sounds wezwa umuntu othandana naye umthandayo wenza ucansi nomuntu Angizothini ngoba phela ngithanda. ngoba uthando uyabona ukuthi uthando liyakulimaza kodwa ngoba njengamanje ulimele true uthando yabo Limele. kunombuzo ongizima ukubuza kumina kona because unomunye umuntu ophila naye manje yabo engicabanga ukuthi mhlambe zonke lezi zinto zonke lezi ibazi ivuswa na ukuthi uyambona emva kwesikhathi eside wamgcina you understand lusekhona uthando ngalomlisa kwena Angisenalo. Ngiqamba amanga. awusenalo Ngeke ngisakwazi ukubuyela kuyena. usemlonyeni noma kusenhlizweni lokho Buti angeke ngisakwazi ukubuyelana noSiyabonga mina. usamthanda siyabonga Angazi. sizoba nenkinga sizoba nenkinga sinenkinga labantu abanothando olungapheli ngoba bayahlukumezeka kodwa baboni ngithe uyamthanda uSiyabonga kodwa nosamthanda uthe ujika wabutha usafuna ukuba noSiyabonga so ujikile manje uthi awazi Angazi. awazi Kodwa ngeke ngisakwazi ukubuyelana naye mina. noma ngathi wesiphi isimo esenhlizweni uthi Ngeke usakwazi ukubuyelana ngisakwazi. naye Ngeke ngisakwazi. okay umxolelile niyaqhubeka nathandana Siyabonga yini bafu inkinga mhlawumbe why unenkinga engathi ungalala nomuntu nje unesimo unankingani baba Akuyona ngathi mhlawumbe inkinga etheni kodwa njengoba ngizoxolisa manje ukuzodumo njengoba ngisho singibone kuyena ngathi umuntu ongithandayo nomuntu engakwazi ukuphila ngoba eseshilo ukuthi kulesigameko esenze ukuthi akwazi ukungixolela ngicathi abaningi abantu esifazana abakwazi ukuxolela into enjengaleyo so ngabona ukuthi uyena umuntu lengakwazi ngiqhube naye impilo wena umbona njengomuntu ongakwazi ukuqhubha naye impilo noma umbona njengomuntu engaphileka naye because uyakhona uxolela amaphutha yabona uma umuntu ojwayele ukwenza amaphutha bafa vele abantu abakwazi ukuphila nawe khona uwenzile amaphutha uzobathanda empilweni yakho because uzokwazi ukwenza amaphutha futhi bakuxolele but abantu abalwisa nawe namaphutha owenzayo ngoba wena uyawathanda ukwenza ngeke uzobafuna empilweni yakho because bakuphazamise entweni oyithandayo kodwa umuntu okuphazamisa entweni oyithandayo uzomfuna eduze because uyakhona ukubekezelela le ndlela oyiyona kanti le ndlela oyiyona ayikho right you understand so umdinga ngoba uyakhona ukunderstand izinto ozenzayo noma umdinga ngoba ubona ubufazi kuyena ngibona ubufazi kuyena ukuthi into enzakalayo sokwazi ukuthi sinqobe sibabili egameni ukuthi siyathandana okay nabe senihlukana kanjani ke dadewethu naye ngoba phela nabuyelana kule yankinga Uyazi bhuti wami ngalo lelala ngale Valentine. Njengoba ngisachaza. uSiyabonga. Ngathi ngifikile sihleli sa celebrate kahle iValentine. Kwangena omunye usisi. Ungena futhi same la kulendlu. Same la sojola khona nje. Kwangena omunye usisi wathi hayibo kwenzakalani la. Ngathi mina sisi singakusiza ngani. Wayesethi hayi ngize endodeni yami. Ngize endodeni yami. Ngathi ngisathi nami ngiyashunqa ngithi hayi sisa ungitsheli lokho. uSiyabonga ngoba eseshilo athi hayi mama ngiyamazi miyekela hlale phansi. Uyena osayida intombazana rather than mina. Saxabana nosisi saxabana sajijinisana kwa ifoni yami yafa. Ngithe uSiyabonga ukuthi miyeka hlale phansi. Uthi angibamukele miyeke mama hlale phansi. Why Siyabonga? Miyeke mina ngiyamazi. Yabo umuntu wenzela amaphutha empilweni nokuthi isadlala indlela yaselokishini ukuthi sabafana samajida ukuthi twashayisini Akusiphutha ukusa. Ebafo. Akusiphutha nje. Ayiliki iphutha likanjalo Siyabonga. Bafo wena ukube nalomuntu ekuthiwa straight lo muntu okuyena ukuthi noma ngathiwa kufika bani uthi hey imana lapho. Suka nje suka ngifuna umuntu uzothinta usibani unayo umuntu onjalo empilweni yakho. Anginayo kodwa ngikubona kuyena konke lokho nje asekuthayi. Ubona late. Asekhulile manje. Yo Siyabonga ngeke ukuthi wena umuntu uma usukunaye manje
mhlambe noma ngizothi umuntu once walala naye mhlambe mawusuke sowuthathile noma iround eyodwa kuyena so uqedile ngayo kusho ukuthi makufika omunye akahambe manje lo sowufuna lo kahle kahle udaleke kanjalo bafowena ngisho kanjalo Hawe ma uyavuma Thixo. bodwa kanjalo Yo siyabonga ngikhulile ngamaphutha sengibona amaphutha ami empilweni uyakubona ukulimala kodwa kudadewethu ngiyakubonga indlela oyiyona bro wami uphansi ubukeka umjido kind alright but most yana amajida lawa phansi ngathi vele nje ayazivuthela emantombazaneni angazi kanjani labantu ngabathatha ubabelethe umuntu angakuluma lemhlanje ubone khona ukuthi hayi kahle kahle lo muntu akayona lento engiyicabangayo lele ngesisu njengemamba simayivuka ingqove awungitshele ke wesisi so indaba yakho iqhubeka ithini ke ilimele manje ifoni yakho and then ifoni yake ephaketheni ngaleso sikhathi usisi siyaxabana manje angani uyamdudu siyabonga uyanibuka nje banilwa uyasibuka nje into uyaphawula nje siyaxabana nosisi siyaphendulana uyaphawula aphawule ngakule waphawule ngakumina aphawule ngakule waphawule ngakumina uyathola energy kintombazane ke yangena ngeyibhakela ke sibanga siyabanga ifoni iyawa yanyatheleke ngabe yashayeka phansi kwawo ifoni yayisephaketheni wangigidliza usisi kanje ngehips engibambile la yaphahla kaphansi ifoni ngabona ukuthi njengoba sakulimala ifoni yami ke manje shuthi kuningi okusazolimala and wesiphathi nami enhlizweni ngilimele ngathatha ifoni yami ngaloso sikhathi ngathatha isikhwama sami ngahamba uma ngihamba endleleni ngizama mana ke khona ngifuna ukuyithola ukuthi siyabonga nayo intombazana uthandana nayo seyiyaphuma iyahamba kuthini kwena ngokuba kwezikhathi indaba sokulethi ngakhona nami nginalento le ukuthi uyintombazane enivela akahlali ngala ngasekhaya futhi uzofika ngaphandle mhlawumbe abuyele ingqondo abuyele endlini ngoba ngahla uma ngabe kuhamba isikhathi pho umlandeli ngani just ukumcheka nje ukuthi sithini ngaza ukuphumela ngaphandle angisamtholi njengoba esesho ndifoni yakhe esifile vela sefoni engasatholakala ngoba esifile ifoni wasuqhubeka ukushaya lesinqe sesikhona noma wagcina ngasaba ngakuhle ngoba nakhona ngasaba nokuhilizisana naye lona ukuthi nangu usehambe lo muntu lo manje mekuthi khona into ebuhlungu embi enza ngaye ekhambeni kwakhe ebusuku icala losala nami awungitshele siyabonga from February bafo imiphi imizamo oyenzayo just ukuthi ukwazi ukuthi umthole again ngaphandle ukuthi uzobhalele mina ngiyazi nami kade wangibhalela ngendlela ngithe mangibona imessage ngabona ukuthi indala but imiphi eminye imizamo oyenzile futhi just ukulandelela ukuthi umuntu esifazana ube right yini njengoba engahlanga ngasekhaya abaningi abantu ngasho ukuthi abekho abantu engibaziyo ngaye mhlawumbe ngithi abangani bakhe yonke lonto leyo because kusuyala lapho sixana ngoFebruary 14 benginakho kumzama efonini ngingamtholi akayenako umuntu okhona mhlawumbe kuma socials o Facebook kanje hayi umuntu nje uthola WhatsApp ngama calls uyabona futhi ngako njalo kungabe khona kuma socials ukuthi umuntu right futhi lo ubona lo konke ngikurilaza manje sevele nami sengibona sengishayekile sengiyabona ukuthi kahle kahle uthandweni nangu umuntu okade ngithanda kuyiqiniso uyahamba sisi uthi uyagoduka njengamanje ngaphuma umnyango ngagoduka mangifika emgaqeni izimoto zimi kusebusuku ngamisa ngaze ngathathwa enye imoto engayazi yangithatha imoto babuza ukuthi ngiyaphi ngivelaphi kwangathi angikho right njengoba ngalola ngangikhala ngishiya inyembezi ngendlela ngangilimele ngayo ngithe sengizofika sengizokwehla obhuti baqala bangijikela bangihlaphazisa bakhuluma nje into engingazizwa nje isitsotse engingasizwa bangiphuca ifoni yona ngoba ifili njalo bangiphuca ifoni bangijikjela phansi babe sebengidusha nje sengehla ngayowa lapha ecaleni emgaqweni kodwa ingasekhaya la baklisa khona ingasekhaya ubukwazi konke lokhu bafa ngiyaqala ukuzwa lokho nami ngisho umgcina wami mina ngimgcina ngoba ephuma endlini ngathi somuntu ozobuya manje mangithola manje nami lokho ukuthi kwenzeka kanjani ohambeni lakhe wena bafo wena ungazixolela uwenze kanje
yeke ngixolele ngoba kufana ukuthi imini uqobo lwami wenza yonke lento kuyena. Awuka move on bafo wena just ukuthi uzitholele omunye umuntu noma nje usaqhubeka ngale ndlela vele wawenza ngayo. Hayi, sengayishintsha indlela ngenza ngayo. Awunamuntu nje basikhuluma. Hayi namuntu esikhuluma. Uyakuthemba lokho akusho sisi? Angikuthembi nje kwakona. Ngaso sonke isikhathi uhleze uthi usingile. First date wayethi usingile. Ngimbamba nokuqala wayethi usingile. uValentine wayethi usingile. Imanje uzothi usingile uzophinda uzongigila kuze kube kangaki kana. Ukuthi indaba yeni yezwakala. Umfowethu akaziphethe kahle but uthi seshintshile it's okay. Angazi siswami ukuthi ngoba kumele siphume nesinqumo la engicabanga ukuthi masiphuma naso wonke umuntu kumele akhululeke ngalesi sinqumo kodwa into engicabanga ukuthi ibalekile kakhulu ukuthi ngaphambi kokuthi ucabangele yonke into ongayicabangela nokubaluleka kwayo kodwa into ebaluleke ngaphezulu kwayo yonke into kusuka kuwena. You understand? Uma kukuthi wena ujabulile ngicabanga ukuthi yonke into isuka iphelele. So esakhe isinqumo sithini ngayo yonke lento? Yini icabangisayo seswami lana usuze wena ufuna ukutshelwa yonke into phela mawunjalo. Yini icabangisayo la ekwenza ukuthi uthule mangithi sibe isinqumo sithathayo? Yazi but wami ngeke uzo understand. Ini? Ngeke uzo understand. Kangakaze ngicabange ukuthi usiyabonga uyozenze ngale ndlela enze ngayo. Namanje ngathi ngiya two times. Ukugile kulungileke but ngeke ngize ngikwazi vele ukubuyelana noSiyabonga. Yini but afuna ukiswa. Ngeke ngize ngikwazi vele ukubuyelana naye. Isinqumo sisi wena ngezubuyelana naye. Kunjalo nje. Manje mawuthi ngeke ngize ngikwazi ukubuyelana naye manje as in like ngeke ukwazi ukubuyelana naye manje mhlawumbe into engabuye uyibone but not now. Angeke ngize ngikwazi ukubuyelana noSiyabonga. Angifuni Siyabonga ukubuyelana nawe. Ngiright la ngikhona. Ukuba uyazi la ngikhona manje ukuthi ngilimele kanjani. Waphula inhliziyo wena uyiphulela ukuthi ihambe iyolimaza omunye umntwana wabantu. Mangifika njalo mengibuye emsebenzini ngivula ama room mina. Yazi Siyabonga I prefer ukuthi ulimale esikhumbeni. Kungcono kakhulu ubuhlungu bokushawa kunobuhlungu benhliziyo because ngisho ungakhipha amalini ayilungiseki lonto kalula. Akekho umuntu oyopholisa lesilonda wangenza sona. Ngiright impela la ngikhona kodwa angiboni ukuthi ngiyokhohlwa ilento wangenza yona. Twice. Sodom. Ungangibizi. Ngiyakuzwa ukulimala kwakho. And akukho ukulimala nami kade ngicabanga sekukhona okunye. Indlela olimele ngakhona. Njengoba usho ulimele enhlizweni. And inhliziyo yakhalinyazwa yimina. Ngilana njena. Ngizokulapha lapha ekulimaza khona. Ngikwazi ungena enhlizweni yakho wena uzubuhlungu benhliziyo yakho mina ngiyakuzwela lento oyizwayo ngilana nje ngizozehlisa kuwena ngiyakuzwa ukuthi usumuvile oni khona lapho ukhona kodwa nabe ngicela ukuthi unginike ithuba mina ukuthi ngikwazi ukupholisa lapho limele khona. Umthandile dadewethu nje mhlawumbe umthandile wawuthandeni kuyena? Azikaveli zonke lezi ikandali nalezi inkinga yini le wawuyithandile kuyena? Siyabonga uyambopho wami nje bekhuluma nje ukuthi uyacathula. Futhi akaliphakamisi izwi. Iyona nje into yokuqala nje ebinhliziyo yami. Ngamthanda ngenhliziyo yami yonke ukuthi shuthi angisoze nganxashelwa la. Yebo akaze wangicaphela futhi. Yeah. Shuthi ngizophatheka kahle. Iyonakala la iziketini. I-respect nje unayo 100%. Hayi eketini wemayi babo. Hayi eketini. Hayi eketini. Kodwa ke sesami uzizwa unjani mhlawumbe emva kokuthi sesithe ukukhuluma ngalezi zinto nanokuthola mhlawumbe izizathu ukuthi zazingekho kodwa nje kwakuyilempilo yabafana engaqondile mhlawumbe uzizwa kanjani ngoba mhlawumbe sewuvulile umlomo mayelana nesimo esenzeka? Angazi ngaqala phi. Yazi ukuthi uma uthandana nomuntu umuntu nje mawungena ebudlelwaneni kusuke kufana nokuthi uzela umntwana uthola umfowenu uthola udadewenu uma usumluza leya situation leya ifana nokufa ukuthi ufelwe and ukufa akuxoleleki kalula
So uthe mehamba ke uSiyabonga empilweni yami ayingalimala. Ngashayeka nje ingozi engeqiwa ntwala. Angazi ngingathini. Kuyafana ngeke kusabuyela kufane nje ngasekuqaleni. Bafona uzizwa kanjani ke ngoba sikhulumile manje ndutholile nezinto obongazoyitshela ukuthi mhlawumbe zamehlela usisi. Nanenhliziyo nasifuba sakhe nje usivulile wakuchaza okuningi. Uzizwa kanjani ngayo yonke le conversation esibe nayo? Khona la usizakale khona since ubhalile. Uzizwa kanjani? Ngizizwa ngijabulile futhi ngizizwa futhi ngiphoxekile. Indlela engiyisehlule ngayo. Because ngihlulekile ukuthi ngimvikele ekubeni kuyimina ngamsukela ngisingiyamthanda. Bese ngiphinde futhi ngijabula lokubonga ukuthi ngikwazi kodwa ukuthi ngicine ngikhuluma naye sihlale phansi. Ngizwa lento ayishoyo ezenzakalile ngaye konke lokho. Siyabonga ngicabanga ukuthi mfethu into lento mayenzeka ngaba into embi ngaba into enhle kodwa kumele kube khona isifundo sitholayo into enesuke yenzeka. Uyabo? Awubanga indoda eright kuyena, awubanga neqiniso. Izinto zenzile wenzile izinto kwawena ezingathi mazenzeka kuwena umzonde lo umuntu owenza lonto kuwena. So uma isinqumo sithathayo etheni ubona ukuthi ngcono aphume kuwena ukubaleka nenhliziyo yakhe seyilimale kaningana kuwena oyimbangela yokuthi ilimale. Awubanga indoda eright nangimina ngiyindoda nje ngibona umuntu ozicabangela yena yedwa ngibona umuntu wesilisa osebenza ngokuhambelana nezingane zabantu ngale kokuba nenhloso ngazo, you understand? So mina ngasho ukuthi ishintsha mfethu ngoba kuse-early mhlawumbe ukhona omunye umuntu ongamthola ongaba yilento udadewethu ayiyona. Siyabonga ukuthi ukubonile ukubaluleka kuyena noma sengasekho eduze kodwa ubonile ukuthi kahle kahle abantu besifazane engiphile nabo ukhona umuntu engingamthola ongaphila impilo engifisa ukuyiphila noma ongaba neqiniso kumina. Kuyikona ukuthi ubone sekulate but ukwamukela impilo yakhe iqhubeke ne. Yakuzwa bafa kodwa kunzima ukushoyo kumina. Just manje ukuthi ngizofuna umuntu onjengaye isho ukuthi kuzomela ngibele endleleni zami zakudala futhi zokuthi ngihambe ngishintsha amantombazane ngize ngithole lo muntu oyilento engiyifunayo. Ngicabanga ukuthi bafo ukushela uthole lo muntu omtholayo ubona amaphutha akhe ulungisa amaphutha akhe. Akekho umuntu oyomthola ofana naye ncamashi but oyela ngakuyena ukhona oyomthola. Ngiyathemba mhlawumbe sikhona yomthola kodwa okwamanje inhliziyo yami ikuyena. Hayi bafo mfethu hayi akukho mina engingakusho kodwa ngokwami nokubuka izenzo zakho hayi mfethu ngeke kufanele kube nzima. Kufanele kube nzima. You understand? Dadewethu siyabonga ukuthi ume entweni yakho usazi isitori sakho. Ngiyakufisela ukuthi la ukhona engathi ngathiwa lo muntu onaye njengamanje ngaba neqiniso abele indodo oyifisayo ngoba sekucacile ukuthi kahle kahle umuntu otheme ezinika u10 out of 10 u10 out of 10 futhi bomfanele ngendlela ayiphilayo neqiniso akaliphilayo. Qhubeke kanjalo ungashintshi. Ngiyafisa ngelinye ilanga ukuzwa sekuthiwa uMessi Sibani ngoba like lakushaya uthando uyazazi ivuva bazalo la ukhona engathi ungahlala kahle. Ngiyabonga. Gama le show ihwaye mina, gama le TV uhlanga media. Xebu uyazi kubhlungu ngoba abantu besifazane mabengena othandweni bangena bengazazi inhloso eziqondile nekuyinhloso eziyiqiniso zomuntu wesilisa ngaye. Ungena ngoba ebuka ama facial expressions akhe nezinto akayikhulumayo nobuserious bakhe enkulumweni yakhe ngoba umuntu mengabe eserious akudinga ukuthi azenzeni ukuveza ama facial expressions abesakhuluma into yakho umqondo kuwena nobuserious bakhe abuchaze ngamagama kodwa uthola ukuthi ingaphakathi lakhe nokujula kwalento ayikhulumayo kulele kuthenini kunomdlalo khona kulento kodwa ngeke azawusho. Uma ufuna ukubamba inkukhu uyayiphosa umqhakazo phansi ukuze inkukhu izosondela. Inkukhu ibona umqhakazo ayikwazi ukungaphakathi kuwena ukuthi wena njengoba uphosa lo mqhakazo inhloso ukuyibamba uyibulale. Inkukhu yona ithenga ngomqhakazo. So ngizama ukuveza ukuthi izinto ezikhulunywa yithini emantombazaneni yizona ezigcina zikwazile ukuthi ziwina inhliziyo yentombazane. Intombazane igcine seyibona njengomuntu ongazi ukuthi ubalekile empilweni yayo futhi uyayithanda. Oqaphela umuntu wesifazane udalwe kanje. Umuntu wesifazane ushelwa uwena kodwa uyena othanda wena kakhulu. Ngobani? Ngoba udalwe kanjalo. You understand? Lo muntu wesifazane ziningi izinto zenzeka. Lo muntu wesifazane indoda yakhe ilale nomuntu phambi kwakhe but owesifazane wakwazi ukuthi axole
adlulisa aqhubeka athandane nayo. Ngobani? Ngoba uyayithanda. Isikhathi esiningi abantu besilisa mangabe beshela umuntu wesifazane, ngiyazi abantu besifazane abakwazi lokho. Kusuke kuhala. Umuntu wesilisa ubuka umzimba womuntu wesifazane abe nogqozi nentshisekelo nezifiso zokuthi ngingake ngimthole. But uma ngabe sehlezi naye umqondo ubuye manje ngoba nake bona ukuphila kwentombazane nemicabango yentombazane nezinto eziningi asezenzekile ekuphileni kwabo nokwehluka kwalentombazane emantombazane naseyiphile nawo agcine owesilisa ebona ukuthi lo muntu wesifazana ngaba umuntu owumfazi kumina, lo muntu wesifazana ngaba umuntu engingachitha naye isikhathi eside because sembonile ekuphileni kwabo ukuthi lo muntu right, but into awayenze ngayo wayeze ngokuzonquma senqumile futhi. Obona isikhathi esiningi amanye amantombazane ahlukana nabantu besilisa emva kokuthi belalile nabo, because umuntu wesilisa vele isikhathi esiningi usuke eze ngokuzolala kodwa ngokubona ukuphila kwentombazana agcine sehlezi. Angisho ukuthi wonke umuntu wesilisa unaleyo mentality, but ku100% u90% usukuze ngalo ndlela bese kuzothi u10% uze ngeqiniso lothando. So owesifazana ukwenze konke abengakwenza ukukhombisa uthando kulo wesilisa, kodwa lo wesilisa ubonakala njengomuntu ongazuthi vele inhloso yakhe enkulu kakhulu kusuke kuzodlala akazile kahle, ngoba noma seyibonile lentombazana ukuthi right imxolelile entweni enkulu kangaka elale nentombazana ephambi kwayo, kodwa still ngoba seyibonile ukuthi weak inteke izoqhubeka futhi imxolele noma ngenzani. Isikhona ke manje intombazana ivakashile, kusekuqala phansi sekuyenye intombazana evakasha evele khona lo evele seke wagileka ngaphambilini, usezithola seke yimpini zokubanga umuntu wesilisa into angakaza azayicabanga ukuthi angaba kuyona. Into efana nokuthi usemgwaqweni usoba uzoshayiswa uhamba ngemoto uzoshayiswa umuntu odakiwe, you understand? Yona itshela ukuthi isendodeni yayi right yonke into ihamba kahle, ayikaze izicabange ilwa nomuntu wesifazane bebanga indoda. Sekuzongena umuntu oyisiqhwaga usezoyilwisa, akekho umuntu ongekaza azivikele uma ngabe elwiswa ngento angakaza ayitshela ukuthi angayilwela, but usezivikela manje sakulwa ngoba vele kuyaliwa njengamanje, ngeke uzuziyekelele phela. Angazi ngiyafisa ukuthi abantu besifazane baziwele lezi zinto babheke ukuthi le nkinga ingakanani, inkinga yokuxoleleka yini le, inkinga yokuthi singaqhubeka nalo muntu le. Umuntu wesilisa udalwe ngalendlela yokuthi uma ngabe wena ungenza into wrong kuyena ayisoze yaphela noma ngathi uyaxolela, kodwa izohlezi ivuka ngaso sonke isikhathi ukuthi ufanele phela wena walala nosibanibani, ufanele phela wena walala, ngoba umuntu wesilisa akadlulisi udalwe kanjalo. Abantu besifazane badaleke kahle bayakhona ukudlulisa, but ezinye izinto singaxoleli noma yini. Awukwazi ukuxolela ukuthi indoda yakho adilele nomuntu, awukwazi futhi into ebuhlungu kakhulu ukumbona udadewethu usekhala, ngoba le nto iyakuvezela ukuthi ulimele akakalitholi ithuba lokubhodla because balahlekelana ngalelo langa. Bafethu ibhlungu lento le, ibhlungu indaba zomjolo. Asizibhekeni izinto esizenza kwabanye abantu emjolweni, asibabheke nabantu. Ukhona umuntu ombona ukuthi lo muntu serious mos, why ngidlalela kulo muntu manje ngoba userious. Akekho umuntu ongena emjolweni ngenhloso yokuzoganga, ikakhulukazi kwabesifazane. Abantu besifazane baserious kakhulu, akekho umuntu ovela ngene nje emjolweni athi hayi ngizodlala. Uma ngabe uqala umjolo usufuna isiphetho esihle, asikho esinye isiphetho ngaphandle kokuthi kushadane impilo iqhubeke. Gaba lami ngoThabiso Cele.